Baba sofowethu, kwenzakale namhlanje member? Hey bhuti mina lento eyenzakale namhlanje angiyazi. Awuyazi. Size lana sijabulile sonke nama player, abalandeli. Ngisho wonke nama manager wonke abantu basupport iPirates. Kwasa no atazwa. Sithi yaza yahamba yasikhombisa icup ithi bafowethu seningahlulwa yithi. Sintathela icup bafowethu emva kweminyaka engaka. Sibuye necup nayo. Sicela nani engenani nisithathele le cup. Akwalile. Kwale namhlanje kodwa. Kusase khona next. Ngikutshela. Likhona ithuba kodwa lincane ngeke ngingasho. Bhuti lincane ithuba ngoba sesodlala ngepressure. Ithuba lincane bhuti. Mina ngithi ngumabasi. Awukho umhlaba beungwazi ukuthi iPirates namhlanje uyothatha ileague. Kodwa kwalini. Saza sayimosha imali ethu ngokuthenga ama cricket. Kanti asazi ukuthi besiwayisa. Asobekele next week. Webhuti Selodumisile mabasi. imangaba impilo yethu singabalandeli bePirates yophelela embombela. Siyofela khona ngoba embombela bhuti imangabe iPirates ayithathi league kunedumbe eziyophuma lapha hayi ukuthi bazofa ngokuthi bayobababulawa abantu inhliziyo yime ngemsipha le umuntu makakwatile ngoba lento basenze yona namhlanje ne sisasenalo ithuba lokugcina imangaba lena embombela lena basenze lento sifunayo emva kwe14 years siloko silindile hayi abalungise bhuti kusingcwaba ngoba phela support abona thina Manje ngoba bona abanayo funeral cover bayingcoba ngani? Hayi bazosingcwaba sabalane phela so basifela umsebenzi wabo. Webhuthi ngikutshela iphela ngiyophelela embombela. Mina ngithi ngumabasi. Amathuba mancane kodwa uNkulunkulu. Uyakhumbula ngisho ukuthi le league yolamlo umuthi noNkulunkulu. Nako ke iPirates ayisebenzisa amandla wayo. Angisibonanga lesidudla sethu namhlanje. Big show. Singene senzeni? Ungenile ubig show. Wenzeni ukhimika wenu? Ungenile ubig show. Wenzeni akunaqanda linyatheleni. Alikho iqanda linyatheleni. Mina ngithi embombela ka risk angene ngoba hayi cha imangaba siyahluleka le bhuti kuyophuma idumbe embombela ngikutshela. Kuyobanzima. Yasomelwe inhliziyo thina abanye. Mina ngisho kwamina ngitelela ngiyafa mina ku TikTok. Bese iPirates ngabuyi neleague le umabasa angabuyi ofela embombela. Mina ngithi ngumabasa ophelela embombela. Up the box. Up the box bafethu siyabonga kakhulu please subscribe danko.